Awu Tsutsuma Dabupula. Awu masimakwati bafethu. Isitsha madoda sikhonkoti luma kuphela. Masimakwati lona silanda sabakhathalogo ntambo yegedle. Mangivela bathi Tsutsuma Dabupule mwana wathwenya. Mina ngithi khuluma wena thuwa mina. Welcome to Wanyamalala. This is the show about umjolo where the one partner leaves the other partner hanging and manje umuntu umntana akasahlanganela akazi ukuthi kwenzakalani impilo yakhe. Namhlanje ngibhalelwe usisi Nonhlanhla. Kuyakhala usisi Nonhlanhla uthi must as a belief. Ngicela ungisize ngomunye ubhuti bathi uSamson. Mina noSamson sihlangene 91 92 94 Wanyamalala njengeapartheid. Mara saphinda sahlangana futhi boma 2021 2024 Wanyamalala for good. Wathi Mos ngicela ungisize. I can't lose him, then find him, then lose him again. Never. So ingakho ngithi aseni ku sister sizweni ukuthi kahle kahle inkinga yakhe yini. Asinomoshi isikhathi bafethu. Asithini shwi eWest Rand soze ukuthi sister ukhala ngani. Hawe. Igama lami uNhlanhla Mtshali, ngihlala eRandfontein. Mina ngumuntu othanda abantu, kanye ngithanda ukuhlala ngisebantwini. Ngumuntu onozwela, ngumuntu othanda ukulalela umuntu beke nenkinga. Into abantu abaningi abanga-understand ngami ukuthi into mangayithandi ngiyayikhuluma and mina ngumuntu oneqiniso. The reason why ngibhalele uyanyamalala ukuthi umuntu kade ngizwana naye ngiphilisana naye sesaba nengxabano wavela waduba wanyamalala wahamba. Nje ngihatha kakhulu ngoba phela bekumuntu kade ngimthanda ngimthemba ngithi ukuthi sizophilisana impilo yethu yonke. Indlela ethando lethu liqina ngakhona besingahlukani. Yasihamba khona besihlala siyi-2 besenza yonke into nje sibabili. Dibiso la ka ke Mando Engineer Motsamai ke tswa ko extension 12 ko Kagiso. Ntanta le nna we are best friend from childhood. O ever smiling ke motho wa ratang batho ene o rata tshega. Abuti semele o sentantla ba tlogelana go se monate mo Ntantla. Ntantla ke motho ene gore o bila a losa weight gagolo like le tlhaloganya gele ga o bua le ena ha sa le Ntantla o le ne ke mitse like before o humbly o tshegang. It ma affected too much Ntantla this thing ya abusem. Ngiyadinga ukuthi angitshele ukuthi waye ehambile and wayevele wanyamalala. Hello sisisa. Unjani? Ngiyaphila njani? All right. Ngiyaphila. Ngiyaphila sithandwa sami ngiyabonga ukuthi ungimeme kwakho. Ngizokhuluma nawe ukuthi nje uyashisa. Ngathi ngathola into ebanda mpo. Sihlale phansi sinqokole. Ungasingangena. Ngiyabonga sithandwa sami. Ubani igama lakho? uNhlanhla Mtshali. Okay sisinhlanhla igama lami uMos ne? Okay. Ngijabulela ukukwazi. Yeah. Siswami, why ungibhalele namhlanje? Okay, okusho ukuthi khona umuntu kade ngihlala naye, ngithandana naye, igama lakhe uChat Samson Mbewe. So besifika sithandana kahle, ngena wavela wanyamalala. Ngicela ungitshele ukuthi nahlangana nini kuphi and makakushela wena baby girl. Yini into yenza ukuthi umchombe? Mina nalo baba lona saqala ukubonana, I think bengisangena isikole by the time. Yo, when was this? What year was this? No, maybe More or less 93, I think. Yo, utsho ke samzwana nje. Samzulu. Ah, ke samzubi. And then kwenza ukuthi silahlekelane after that. And then kwenza ukuthi 2021 ngoMay ngahlangana naye. What are the chances? Yeah. Imagine, after isikhathi singaka baphinde bahlangane futhi. Ah, esvar la, a typical example of la amanzi ake amakhona aphinda ame futhi. And then ithe makafika ngam-introduce abantwaneni bami. Abantwana nabo bamthanda bamjabulela. Yabona? Okay. And then naye wabonisa uthando lobu baba ngoba vele emdala ngithi. Yabona? Umkhuluphe inyana. Yeah, umkhuluphe. Unobumkhuluphe. He's a mkhuluphe. So bekakushanga how many years? Ungishiya nge-18. 18. Almost 20 years. 18. Hey Mara, washo na ali ukuthi age ain't nothing but a number. And how was the relationship yenu? Mase ama futhi lamanzi. Ngishuthi
saphilisana kahle bheka ukukhathalela isikhathi uyabona umuntu omfazi umuntu wesilisa bekunikeza isikhathi sakhe ya nabantwana bambeka abathanda kuyibeka edlala indima yobubaba yabona vengashodinga next so siswami ngitshele like inkinga zicala kuphi kahle kahle inkinga yaqala ekuthenini umntwanami walahleka sasekhaya ngoJanuary sisizwane umntwana walahleka January 2022 umntana muphi umntana wami muphi umfana ha thiwani manje masekunje ingosi kaSister ilahlekile kanjani kwenzakaleni mina abantwana bami vele abantwana bangahambi ebusuku mangifika endlini ngithola lo wentombazane noma mama lo mfana akekho ngibuza umama mawo ugugu uphi lo mncane athi mama bengibheke iTV nogugu ugugu wathi kuna something ayibona eTV wabuza ukuthi yini lento le lo ntombazana athi hayi ungibuza kanjani ukuthi yini lento obheke iTV ngoba sibheke sonke yabona wathi no angisho le ngikhomba le wasukuma makasukuma waye kitchen ngafika ekitchen bathi wafika thatha iglass lamanzi wavulela amanzi waphuza amanzi meqeda wavula umnyango so lo mncane uthi mama meke phuma kwaba khona into ethi kimi ngamlandela athi ngamlandela but ngenza ukuthi angangiboni bena ngakhe etest bena 25 right so nangu usisi wakhe umlandela bathi wangena kumunye umuzi lo ntombazana uthi kulondle kunesihlahla ngase ngaphandle kwegate wafika manje ngaphansi kwesihlahla wasifihla ngaphansi kwesihlahla uthi ubhuti wakhe angamboni uthi methi kwaqhamuka umnye ubhuti lo bhuti waza wabuza ukuthi ufunani wamtshela ukuthi no ngizofuna uLebo ubhuti wakhe nathi no lo muntu umfunayo akekho wathi okay waphuma so makaphuma ngalolu kuyamlandela ngasemuva wanyuka ngesinye istrati azange abonakala so konke lokho kwenzakalayo Sister ungitshela ngakho ubhuti yena ukuphi kwenzakalani ngithi ngoba besiluka sizama simfuna engifunisa ke ubhuti umntwana sazula simfuna sihamba yonke le ndawo kuma Krugersdorp enginikeza yonke support engidingayo Sanmar le Grootman leli supportive he's there no Sister through thick and thin through good through bad and at the time when Sister needs him the most thina ekhaya sabantu abasindisiwe so wagcina ethi kimi ngoba uyabona ukuthi siyaye emasontweni akuveli kahle ukuthi umntwana ukuphi why singayina sebantwini besinto I mean most so desperate umzali uzama konke ne ebantwini ebabhadala kuyobhadalayo 2024 June lapho khona abantu ekethi sijala ubabona bekhonza lapha ehlane thaba sezimo abagqoka impahla ezimhlophe elapha amaqiniso avele khona ke ukuthi umntwana uthathe uye lo baba lo yebo ini ikekubathini esontweni uthathe uye ubaba is a ritualist and I didn't know that umthe uthi wena waya kulamfazi wenyanga athi I don't see city ngibona something like amaplaza ngathi plot wamtshela ukuthi kulapho wena wafika waphuza igazi wanikezwa nezinto and then yilapho ifamily yakho yaqala yaphela khona imali zakho zize kanjalo lesonto mebethi uyothatha umntwana azange ngikholwe kahle bengathi ngiyaphupha isimo sabanjani after lapho irelationship yenu what happened yonke ilapho ke izimo zaqala zashintsha kwangasabi mnandi yabona endlini waqala sekabona izinto ezibona uye yedwa ezingabona abanye abantu phakathi kobusuku uzovuka athatha umqamelo ashama bonda escreamer athi ugcela impukane nini nizokhomba phezulu athi inyosi ezingaka bona inyosi ngombuza umcela ukuthi alethe umntana wakho yini uphikile yena noma waphika wathi mina ngilalela umthakathi lapho uqala wathukuthela khona ke waqala athatha into zakhe wahamba so unyamalale after that wavele wanyamalala sure no kunzima I can't imagine how you must have felt after the experience you went through but I want to know ukuthi nivumelene ukuthi nihlukene ngizange sovumelane yena usamthanda bengisamthanda ukuze Sister aringa ukuthi usamncango uGrootman yangidabukisa that because even through all they've gone through she's still yearning to see him usamncango this is why we important ukuthi nimthole uGrootman you're right ngiyakuzwa Sister wami icase yakho urgent and complicated but fortunately like my father I'm anointed for difficult matters
Yes. Bezazi ikhova. Hey. Yeah, but mina nezami ikhova. Ezami ikhova ziyagugula. Okay. Zindize emoyeni ziyagugula. Okay. Zigugula everything. Zikhona ukubona everybody ukuthi wenzani nobani kanjani nokuthi ubani ukuphi. Okay. At any given time. Ngizozideploy. Zizomchecka. Zizomthola. Masiqeda ukumthola ngizokutshela. Okay. Bese wena uyangitshela ukuthi siyabuya noma cha. Wena soza decide mangibuya. Uyangithemba? Yebo. Alright sister Ram. To spin ngizobuya ithi ngiyokhuluma nephoze yekhova. Ane? Yebo. Sharp sister Ram. Except cover bafethu. Shop kunjani? Isaka fana khamba kanje program khona enye imamba nebathu Sam. Ushiye la amoshile. Ushiye usister angana closure. Usister nama questions abhaya. Khona nencosi elahlekile khona lapho usister aka understand. Yo. Hey program ase belief ngicela sindize emoyeni Brian dispatcher. Lana ngicela ukuthi uvule wonke ama cage. Hayi ne shop. Now. Danko. It's 2 weeks later, no, and I've got great news for Sister. Ikhova zimtholile uGrootman. Azish. Yo. Sister. Yes, singize ngishesha kanje. Uphathele indaba ezimnandi. Ikhova zithi zimtholile ubhuti. Usemaplotini le eWest Rand. And right now, singena emotweni, siya emaplotini. Manje siyangena. Asibonge sister wami. Asisheshe because asinalanga lonke. Angisho. Okay, right, bafethu. Ikhova have located him at Randfontein. I hope sister is ready to face uGrootman and demand answers from him. La zizokhala. Alright sister, Ikhova zithi uhlala la. Kula ngiyakhona. Angifuni ukumosha isikhathi sister, umsebenzi mningi, into ebalekile ukuthi ngiye straight. Cela wena uhlale la. Mina ngizobuya lana ngizokubiza isikhathi mase right. But ngifuna ukuthi ngikhulumisane naye mina qala. Alright sister wami udeserve ukuthola amaqiniso, udeserve ukuthola yonke into about what happened between wena naye. Yebo. Ithi ingene. Mina ngizokubiza isikhathi mase right. Okay? Yebo. Ngisheshe sister, asinalanga lonke. Exe Grootman. Shapuzete lapho. How are you papas? I'm well, thank you, Kromaniaka. Yeah, I came to bring the package for you. I just wanted to ask, do you know this lady? Yeah, I know her. So she's saying to me that you just vanished out of her life. Lo sisilo. So kwisikhathi ngizwana naye, ngazwana naye before kwaba ne break. Usho kanjani? Yeah, kwaba ne break and then from there kwatholakala ukuthi manje ngimangihlangana naye sabuyelana. Yes. Asogola mina kakhulu. Yes. And I did a lot of things for her. Yes. Like what, Grootman? Like buying clothes for her. Yeah. Buying groceries for her. Ngamind. Plus I ukuthi biyimi engithiya ngisakuncane. Angibona umuntu ethatha into zami. Khiphela ngaphandle. Yena ngokwakhe. Since that day athathe lezi zinto lezi wazifake wazilahlela le ngaphandle. Kusho ukuthini? Ake sakufuni. So wena uyithathe kanjalo? Hayi ukuthi ngithathe kanjalo. Nawe njenge out. Uma umuntu athatha into zakho azilahlela kusho ukuthi wezane? Uyaqosha. Uyaqosha. Yena sangasho. Yeah. But ama actions akhe. Action speaks louder than words. Right. Sister, ngicela usondele. Oh, sister. Yebo. Sondela kimi sister wami, ungangisabi. Hayi, ngathi na, ngathi na, hey. Ngithi sondela uyasondela. Grootman, nawe ngathi ufuna ngathi na uthi Yo. Grootman ungayili side lakhe wena, ungayili side lakho. Mara no, bengithi ngicela umbuzo ukuthi why anyamalele. Sam kunjani qala? Ngiyaphila sesi wena kunjani? Ngiyaphila. Yebo ke. Ufila njani uma umbona kanje? We feel right. Tasemzini wena ufila njani uma umbona umuntu wakho wakudala?
Angishaye gwababa. Gwababa. Yengathi soyasola. Why? Njengoba bese ngishilo phela ukuthi kuze kanjani ukuthi sihlukane. So nihlukene vele or uvele walahla izinto zakho ngaphandle wafaka okufakayo wafaya. Yeah. Ushilo yena ukuthi uhlukana nawe. Yeah. Ushilo yena ukuthi uhlukana nawe. Sometimes ezinye izinto awusho ngoba sometimes ezinye izinto you don't have to argue. You end up being whatever. Emma semuyagula yazi. You need a doctor. Why you so He's sick. Why you so This man is sick. Yeah. Itshele impahla zakhishwa uye ngokwakhe eDorobheni. On that day, isingitshela ngicela ukukhuluma on that day. Maka akwesti isikhathi ithi ngikhulume, give me a chance. Akithi nginikeze isikhathi sokuthi ukhulume. Wakhipha igama lokuthini? Wathi mina ngithandana nama-crime intelligence. Khona uthi kwenza njani? Usister uzwana nabantu be-intelligence. Ukuphuma kwakhe wathi kimi angisafuni ukuzaluthe ngithatha into zami ngihamba. Wavula iwardrobe wakhipha amasuit wakhe wathi kimi ngikhiphe nama-sheet. Wathi letha yonke into yami. Akwatile? Yes, wathi Akwatiswe yini? ukuthi mina athi ngithandana nama-crime intelligence. Kahle kahle kwenzakalani la? Ubani oringa ivaro, ubani oshashayayo because mina angisatholi story. Hlangahlangene nje la. Umntana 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 izokuthi uthini? uphi Ithi ngikhulume uyangibuza. Uyangibuza ufuna umntanami ke uyangibuza. Ngiphendule. Ngifuna ingane yami Ngithi mina umbekele kuphi? Umama wakho wazi ukuthi umama wakho. I dare. Awuzange ukuthi umtshele ukuthi umama wakho ubuthakatha. Umama wakho mamela. La kuningi ene ufuna ukuthi omunye nomunye abhodle ukuthi azokhona ukuba relieved. Wena awukusuko owatshela mina ukuthi umama wakho uthakatha umntana wakho. Yo, you are the liar. Umthele Professional liar. Yeah. Professional No problem. Inyanga zakho kade zisho kanjani? Umtshele wena. Singumtshele wena. Angivali. Ukhulume. Alright. Mina ngicela ukukhuluma Mthatha. Uyazi ukuthi umntana wakho kuphi? Uhamba No, yimix amox. Itakataka, inyulunyulu. Amathi kunarash nje hlabula khwantshi is a mess. Wena ubeliever enyangeni yakhe enyangeni yakho yena nomthakathi wakho nyango lolele naye asiye khona khipha ingane yami. So manje angisunderstand ukuthi why usister asibhalele. Usibhalele ngoba ufuna uGrootman abuye back empilweni yakhe or usibhalele ngoba ingcosi yakhe inyamalele. I just want ingane. Yeah. Right? I have a good mind yokuthi singaye kulo sisilo wasithi I can go there and make sure ukuthi lengane le makuthiwa ikhona isaphila ngikhipha iphila. The reason why ngithi kubalekile ukuthi sekule sangoma lesi is because lenda wale iGroot and manje ngifuna ukucaba ukuthi ivar yini. Nithe kuphi the proof let the proof zone 2 singaya sabe nawe futhi sabe nawe. Okay, right, mafethu manje sishaya imoto straight from Randfontein to Zirbakom. Sifuna ingcosi kaSister. With God's grace, I believe we're going to find him. Go. injayo uyayibona. Are. Sanibona siswami, asikisi. Kunjani? Ncese sithando sami ukuthi singene rafu kanje ne. Umosmakwati igama lami ngifuna usho bathi wanyamalala ne. Besiphalelwe umama afuna usizo ngobaba. So ubaba athi ake ayeza lana azokhulumisana nomama sekhaya. So besicela ukuzobona umama sekhaya. Nana yendlu. Ushonile? Yebo. Yebo, shona. Ushone nini? Ngathi ngiyakubona. 2022. Yo, abafethu abona la the plot thickens. Just when I think sesemaphethelweni bese bathu sesisterwe sangoma ushonile. Bengizwana nalo baba. Besihlala sonke. Yebo. Umntana wanyamalala 2022. Yebo. Uthathu ubaba. Ubaba wathatha umntana wamletha la. Ulana. Bathi umntana wathatha waletha la. Because ubaba is a ritualist.
And then describe umama wakho. Mina umama wakho angimazi umama wakho angaze ngimbone. Ubaba uyawahle echaza ukuthi behluleza la nabangani bakhe. And mama wakho mude describe the umama wakho ngakhona ukuthi umama wakho was a giant, your mother is dark. You lento esilethela. Yeah, this is very okay. Because the woman that you're describing to me, my mom is not. She's not dark. She's not tall. Oh, light. Yeah, not dark. But you know. Nangitana. Uyakhaya. You Na. Yilo. Benginethemba ukuthi masiza la sizomthola. Njoba vele bebeshilo ukuthi umntwana ula. Maruphuti usamkhumula ubaba yena. Yeah, but then what I remember was he became close with Upopi. Okay. When Upopi left, he was close with Upopi. After that, they left. Upopi was here when 2021. Upopi used to take ama clients, right? Which he was also part of those clients. So that's what I remember. Sure. So you I'm know so Baba shocked. very well. My mom was really a very well-respected woman, you know. So hearing such things about her and her seko, it's painful. Of course. You know. Yo, anabona manje le case lena inzima wafethu. Angisazi ukuthi ngithini kusisinhlanhla because sikhuluma ngencosi yakhe la, the one that she gave birth to. Mina ngibonga isikhathi sakho mama ukuthi you're open and usinikezile version yakho and yeah, I'm just grateful. Nisale kahle and umama no baba bona bazayiqedelela, they'll see to finish. We've done our part. Okay. Sale kahle ne? Ngiyabonga. Sale kahle. Yeah. I'm sorry bengazelanga ukuzokuvusela ubuhlungu ne. Yeah, kahle bengazanga kwebe ngize bantwini abadala lebhathi sithole wena. Okay. Useme ngatshela ukuthi uwinile ngoba labantu bakhe singabatholanga. It's not over. Yeah, sister, sifikile eventually. Ufila kanjani? Ngiphatheke kabuhlungu. Feel bad. Very bad. Because being expect ukuthi ngizomthola lo mama. Ngiphatheke kabuhlungu kakhulu. Niyazi ukuthi kubuhlungu kanje ukuthi ama Christmas iminyaka elandelana. Ungazi ukuthi umntana wakho kuphi. Into engiyifundile namhlanje ukuthi ungamthembi umuntu. Ngamana athembile nje. Umuntu angakududuza akhale nawe kanti yena wena utshela ukuthi akuthanda kanti yena akekho lapho. Sister Ram, I truly believe ukuthi you'll get to the bottom of this. Ukuthi sifike la, it's not by our might or by our power, but by his spirit. We've done our best, God will do the rest. Intervene through the law and you'll get your case over right. Okay, Sister Ram. Yeah, it is well. It is well. It is well. It is well, Sister Ram. Ay, yabona episode yanamhlanje inzima. Yabona emhlabeni bafethu ku blind. Into clear ukuthi indaba ka sister noGrotman ephelile. Uthando lwabo luvelela nyamalala. That's clear. But into edabukisa kakhulu is that into besizele yalencosi le asitholanga. So into ufuna ukuyisho ku sister ukuthi sister hlala ethembeni. Ithemba alibulali, ithemba alilali. We may not have found incosi yakho vandag, mara there is still hope for tomorrow. I believe ukuthi incosi yakho uzoyithola. It's just a matter of time. From me, Mos Makwati, adios.